Ayibo ngithi mangithi qalani ayibo nangumsakazi wentokozo FM eshow maskandi ngendlela esimanga lapha kwintokozo FM mfethu sawubona Ninjani mfethu? siyaphila qhawula kithi awukusibingelele ngendlela osibingelela ngayo uma ungena emoyeni Awu mfethu uyazi sevele washa nezwi la. Sevele washa nezwi la kodwa nje mfethu sithatha ithuba sibonga kakhulu sinje sabingelela umlaleli ekhaya nombukeli ekhaya ayibona ukuthi umlaleli. Phela mina ngishela usaza ngale angikwazi usaza lana. Kodwa kulungile igama uSimindle Wodumo ukuthi adalekisa sikhunje mamba kodwa phakathi nongoma lapha enqhama khona anandibana noNtombi Zimisa hlile ngoba afuna ukuphaka kunangiyana. Amkhombola nongoma mkhombola sempangeni nango lapha abaqhela khona amadoda omshawe intombi enhlanu bude buduza nakuwukala nongoma endathi ngabangani empilo ezandawonye awasakhala sasenza nomfana lokudungela umuzi wami ngakhile base beqala umdlela umono omona sekithi bafona nginehlula ukuya nokubuya ngani ibholisa ekwapheni nje nozonivumela ithi ibhuti bathi avuma uthi ithi nakhiya mfowethu mfethu ningane yakwethu mfethu sibona la ubahube mfethu ukhiphi ulontsha ke ialbum yakhe namhlanje and now ukhona njengomsakazi mfethu ngabe ubona kanjani nje umcimbi uhamba kanjani nje wonke mfowethu noma umcimbi mfowethu ngufica usuphakathi ngoba ngifike nje ngicathi bekupa stream uyalazi kudaba namhlanje isabatha nomgqibelo ade ngisemsakazweni u12 to 3 ngishayela ishow kaMaskandi yamangweve ngoma ngaphuma ngathi cha njenge enye insizwa engiphila nazo ubawuphe ngeke ngikwazi ukuthi ngabikho emsebenzini wakhe so angeke ngizovela sengivele mfethu ngiyabona mangifika lana isimo mfethu hayi imoya iphezulu isimo mfethu kugcwele kwindlela esimanga mfethu umcimbi uhamba kahle ngoba naye ngiyengambona sakhuluma nawe yasho ukuthi ayicha bafo ngiyabonga ukuthi senifikile navela nani and yonke into ihamba kahle sambukele nje kakhulu sibonga nabantu mfethu ukuthi bephume bezoseka amaciko kaMaskandi namaciko akithi ngoba inhle lento ezobahuphe kanti inhle ifuna into eyenziwa abantu mfethu ukuthi bafike bezokweseka kangaka mfethu amaciko amancane asakhula mina ngiwashiya ngaphandle ngiwavaleli ke show ukuthi umbuzo ngiyawabuzela mfethu abafisa ukuthi basubmit umusic wabo nama interviews bayakwazi ukuxhumana nawe noma hayi awubafuni asibavaleli ngaphandle mfethu kwintokozo FM njengemunye emsakazo yomphakathi kodwa ke namandla kakhulu abantu baze bekhohle ukuthi umsakazo womphakathi intokozo FM ngenxa yamandla enawo kodwa ke amaciko asafika mfethu endimeni asovaleli ngaphandle iwona esotusa kakhulu ngoba sifuna ukuthi nawo ngelilanga afanye nobahuphe kugcwale kanje nawo mayizokwenza imisebenzi yawo noma ezoveza imisebenzi yawo so nje mfethu uyakwazi ukuthi mfethu usithinte thina ungangithinta mina ku-email mfethu Simindle Wodumo 688@gmail.com usubmit khona noma mfowethu ungithinde nje inomborweni yami ke emaphejini nami mfethu ngikhona ku Facebook uyanginbox asikhulume bese ngikunike inamba yami ngoba ngikwazi ukuyishare kanjena inombolo yakithi phela angithi kumele kubuye sibuye ukusihloniphane sizibekanaphi nawe bese siyakwazi ukuthi mfethu umsebenzi wakho usufake emoyeni ngoba amaciko asafika endimeni siwasebenzisa kakhulu khumbula ukuthi thina lapha kumangweve ngoma sinane isigaba lapha esidlala khona amaciko asafika kuphela mfethu lapha siyafika ngasigayelekile sidlala khona ke amaciko mfethu asafika endimeni nje kuphela asha ingoma ke nenkosi phakathi yalazo udaba endinyawaza waphoqa kakhulu nakho mfethu ngane yakwethu mfethu abafisa ukulandela ke kuma social media bakuthola kanjani njengoba bese ngishilo igama Simindle Wodumo yonke indawo Simindle Wodumo mina ngedwa khona omunye uyipoqoza Facebook uSimindle Wodumo TikTok uSimindle Wodumo ngiyacela nje abafowethu bangilandele kakhulu okunye amaciko azongithola khona ngoba ke ngiyangena kuma DM ngibaphendula abantu yonke indawo ngiyangena abantu ukuze ngikwazi ukuxhumana nezingane zakwethu izinye ngoba ngiyathanda ukuthi nami sikhulisane ngiyathanda futhi ngumuntu okhola kakhulu futhi amaciko asafika endimeni ngoba ngiyathanda ukwanikeza ithuba uyazi amaciko amaningi ayakhala ngokuthi awanikwa ithuba emsakazweni thina njengentokozo FM noma mina njengoSimindle Wodumo ngingithanda ukuthi na amaciko akithi mfethu ngiwanikeze ithuba nawayibonakalisa umsebenzi wawo mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga kakhulu bafowethu BMK Ushi Production ngizobese nani ngamadoda ukuthi mayibona itende nje angena akazi ke noma kunetende lana noma nivele nabona isicuku abantu bafitizela sasho phakathi kulungile ngala kwethu noma ngisheke ingane zakwethu ngapha ezinye nanginoba sokuningi nje alidlula nasenengibamba nengihashekelana kunjalo nje asimpande nakha yazi nehashekhani kulungile mfethu Simindle Wodumo lo umsakazi ke wentokozo FM amangweve ngoma yakwazi ukuthi umthole every Saturdays from 12 to 3